Ungqongqoshe wezogesi udokotela U-Ramokgopa uyavuma ukuthi lesi akusona isikhathi sokwenza izethembiso njengoba kuzofuneka ugesi othe xaxa manje ebusika. Eskom has done some modeling generated scenarios on if you like the optimistic case and also the middle case and the worst case scenario. So we're really trying to avert the worst case scenario and approximate conditions of the Uthi ize iphehli ze-Eskom zithwele kanzima mancane amathuba ukuthi kucishe ugesi ezweni lonke ngesikhathi esisodwa. Load shedding by definition is not tolerable, but I'm sure we all appreciate that stage 1 is not stage 6, but we want to eliminate all the stages, so that is our mandate. Ithemba likaRamokgopa lizokwethula umkhankaso wokunciphisa izinga lokusetshenziswa kogesi kule nyanga ezintathu ezizayo. Lethi lolu hlelo lwaba impumelelo eminyakeni eyedlule.